Usho ukuhamba, usho iBhayibheli endala eyakithi ebuteni bamaNazaretha, babehleli bengazi ukuthi inkunzi isematholeni. Ufikile olandela izizwe zonke, ifikile inkosi Mesiya, ufikile, ufika bengathandi, ufike befunga bethi inkosi uNyazi ngeke ihlale ibuse ebuteni bamaNazaretha, bathi kowila ngaqoshwe zinkukhu sesabheka sabheka aliwanga akavumanga uNkulunkulu. Ubuqili benziwa ukushumayela isibisi, wabhala incwadi wakhohlisa abaningi, wathi incwadi yabhalwa inkosi uThixo. Hawu hawu, bayababaza abantu ezweni nasebethembekile, bayababaza bathi sinje nje nje, sasibe njena, senziwa usibisi, sasibethemba. Gijimani ngezindlela zonke niyonikela abangabezwa, ithi kukhuleza kuyayelela lusebenteni bamaNazaretha, silufanisa nomvelo ovele emafini, umqalo waqala ukuphakama, yena wembethe ubuhleli njengengubo, wayekhona ekuqaleni umhlaba ungakabibikho kanye kolwandle, wayehlala emkhathini enqolobaleni yamagugu aseNazaretha, inkunzi emdwayidwa enhlebeza ihlangana yaseThemba ezinhle, ayivumi ukejukeni, ayihleli lapha kithempeni bamaNazaretha. Uncwadi zakho umusaphalala zazivela kubameli, zaziphuma emajajini, wazithi angaweli umthetho wasemajajini, wajama ujama ekhweni, wathi asiyivumi le ndaba, ngeke nikubone lokho, eyethi inkosi ulethu unyazi lwezulu, lo ngamthandi uyozamthanda. Izwi umthetho bamaNazaretha laduma layithatha iy'nhlako zamadoda, ladla ujejeva zabefundisi, lamphosa ethemba ezinhle, ladla uzondo kwadayeni, lamphosa ethemba ezinhle, ladla umfundisi ujiya ondlula umahlikihlekana, lamphosa ethemba ezinhle, ladla umfundisi ushandu meluleko omkhulu wa-agriculture akhulumela kwaZulu, lamphosa ethemba ezinhle, ladla umfundisi umasakane emampondweni, lamphosa ethemba ezinhle, nofike nokhuluma ebhale ephepheni umesizontelezi, wambamba mqumba phansi koduma ulwandle, wavuka abaleka omangala enkantolo eDurban High Court, babopha amancinanyathi enkantolo eDurban High Court, babophela inkosi yasembusweni wezulu, kubuzana abanganeno nabangaphesha kwaleziya ntaba, bathi kanti lungakanani unyazi embusweni wezulu, lobo saqhamuke kwanyazi umhlaba, kwanyakaza izulu, kwanyakaza umhlaba, kwanyakaza izulu, kwanyakaza umhlaba, kwanyakaza izulu. Inkosi unyazi ekuteni entabeni inhlangakazi ithe isehomisi labamezindlu omemezayo limemeze ehlane likabhombela isitimela samapondo, lathi bheka qaphela ungabusayo entabeni enhlangakazi, phenduka ubheke empumalanga, kukhona intaba engcwele ngcwele igama iKhenani, Mesiya Sabeli yabizwe eKhenani, ubize ubhombela isitimela samapondo, uthi iholiswe sikaNkulunkulu usithathe usibeke cababa phezu entaba sentabeni iKhenani, bheka inkosi unyazi ngene eKhenani, ululise amakhosikazi akithi, athi ye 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 ye, athi angene inqola emasondosondo, athi angene inkosi ezulwini yazoba umuntu ebantwini, yangena inkosi ezalondumo lonyazi, iy'ngozi likhona lapha eKhenani, zicula amaculo, zithi lunqobile unyazi, lungenile eKhenani, lungenile embusweni wezulu, umesulwe izembe zabakhalayo, bathi ziyozosizi.